Siphinde simbingelele kwikama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Khona into engifuna ukuyigcizelela. Ithongo never miss a point. Though abantu belenza into eyodwa ithongo nedlozi, kanti izinto ezihlukene, kodwa abantu sebejwayele. Ngifuna ukusho lento ngikugcizelele, ithongo never miss a point. Futhi ngeke li-betray-we umuntu. Lihlale nje liyinto eyodwa. Kodwa idlozi liyathengeka futhi liyadayiseka, liwucamu ophaza ngayo. Ngoba-ke bayakwazi ukuthi idlozi lakho belithathe besebenze ngalo, mase beligqilaze baligqilaza belibuyise belilethe kuwena, mase lixabana nawe, wena likwenzele amabhadi, kodwa lapho kade belisebenzisa khona belenza izinto ezinhle. Yini le ukuthi idlozi, idlozi liyakwazi ukudayiseka futhi liyakwazi ukuthwebuleka. Angithi bayakwazi ukwalanda laphana ahlala khona. Bayakwazi ukuthi umuntu wakini olapha emathuneni bemsebenzise, bemthathe beyomsebenzisa. Wena uma befuna ukuthwebula ithongo lakho, kuwumsebenzi onzima kabi kabi leyo nto. Ngaphandle kokuthi bethwebule wena, asisenabo-ke abantu abakwazi ukuthwebula, noma bekhona basikasi, siphethe omashansana. Canthi kucacile, siyabonga.